Siyabonga kakhulu egameni lenkosi. Phambi koba ndibulise nje ndicela uxolisa kwabangcwele abame ngeenyawo. Imagine uzodla kufuneka ume ngeenyawo nje. Wamkela isityu sakho nje, uplate yakho uzoyidla ume ngeenyawo nje, no problem. Imagine uyoqeda nini nje. Uyothi uqeda ubese ubani usithi imilenze. Wabudla ume ngeenyawo. Hallelujah. Ningakhathazeki bangcwele, uNkulunkulu usecebeni lalonto. Nizawuhlala phansi nonke nje. Kahle kahle izitulo ekuzohlalwa kuzo la ilezi ezinesponge. Ozothi uba ngaba hallelujah. Uyabo nje sizohlala kuzo izitulo. Uba ngaba uthandazanga uzovewozela ngoba kobe kuhlaleka kamnandi. Hallelujah. Kuzafuneka ukuba siyeza sithandaze kakhulu enze basiconnecte gqithi ngoba xa singaconnectanga kakhulu uzothi kuthethwa phasi besozele ngenxa yolala kamna ezi zicelisa indlela kodwa siyanyamezela. Hallelujah. Bangcwele, andifuni ke ukudileya, andifuni futhi ukuthi moshe isikhathi. Ndicela nje uthathe elithuba ndibulise uNkulunkulu wethu seke khona kunye nathi, uMoya Ingcwele. Ngaphandle kwakhe bangcwele akho nto esikwazi ukuyenza. Amen. Ya ke namhlanje ndiyavuya nami ukuba uThixo endivulele umnyango ukuba ndibe khona. Amen. Ke itumetse. Hallelujah. Modimo wa dinako tse di pila. Ya ke Modimo wa dinako tse di pila le ka dinako tse di siameng. Hallelujah. Uyabona nje njengoba ningixolela pha uMoya Ngcwele uzondifundisana kancane kancane. Bathi abanye osisi eShoprite awufuni undibheja ndikufundise isiTswana. 2018 that's about 2018 ndithi mna ndi-right shem. uMoya Ngcwele uyasifundisa lezi zinto. Hallelujah. Awudingi ufundisa isiTswana, wena uzofundiswa uMoya Ngcwele. Lithi silikaNkulunkulu abapostile bafundiswa uMoya Ngcwele uthetha isiPonto nesiElam, bathetha nesiMedi nesiPamfili, bathetha nesiKrete. Hallelujah. Oh Randuza Kadona hi. Oh hallelujah. Amen. Bathetha ilanguage abangazange bazalelwa kuzo, bengayifundiswanga abanye abantu. Abadinga kakhulu abantu ukuthi bakufundise into kaNkulunkulu, udinga nje uMoya Oyingcwele. Uyena osifundisa zonke izinto. Igama lenkosi malibongwe. Namhlanje kuyaleboga ke kopa go tsaya nako e ke dumelise baruti baka ka lebitso le le matla la Morena Jesu. Hallelujah. Baruti baka kopile le bo mamoroti. Ndiyazi ke ngicela sikulungise lokho. Amaxhosa vula awuthe ngathi umfundisi ubala ngoshintsha nje namhlanje. Ubala ngongathethi nathi ke manje ngoba uyasazi into yoba thina sithetha ulwimi lenkobe. Akakathethi nathi uthi ke inoba kuzama indlela yoba masibuye ureverse ke. Kukhokela abantu bathethe ezisithwele lento amatswere tswere tswere abafuna uyicacisa uba sisitswana. Hallelujah. Nasemsebenzini siyingxaki thina amaXhosa. Hayi hayi mfondini man, ntoni laa ntweni kutheni ungakulinge? Hayi uri mpapa ke utlwi uri awuzawundiva uba uyathanda. Hayi baba konakele kudla. Jesus. Hallelujah. Amen. That's why kwabonwe emanini into yoba kungcono ve kumisa umthetho oba mawuthethe ifana kalowo. Ngoku uma beshintsha ifana kalowo bathi mawuve kube yisikruwa nje. Bazama ulungisa le ndaba ngoba bayibona abantu abamhlophe, babona uba masingathethi into, mave sikhangele ilanguage eyodwa apha ecaleni siyipublishe ezohlanganisa imvaba ngemvaba. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bangcwele, ndibonge elithuba bangcwele. I'm so excited ukuba lana. Andifuni ukunithathela isikhathi eside ngoba phela ilanga liyakhaleza, ndiyabona sesidlekile kakhulu exesheni laphana, kodwa ke bekungenxa imisebenzi emihle kaNkulunkulu. Amen. I'm so blessed egameni lenkosi uJesu. Umpostile efakazile. Bakhona bebekhona ngolwesine bembone banesukuma kanti ndiyabona abanye basizwe ukuthi kaye baphinde babuye naye la tata wayekhona ngalamini yeBible study. Kwathani? Kwathiwa mangaphindeza. Ewe kaloku senthetha uba ndayiva nam loo nto into yoba kuthiwa hayi wena udingeki phaa, wena udingeka phaya wena. Naye ke wayekwiprocess uThixo kumnceda. Njengaye umpostile bengekho nto inika themba kwabantu babejonge bawa yho yebe nayitheni ngathi yasixhaphakela nje le nto apha bafuneke abazali babanexhala bekunana sisempini. Haleluya. Amen. Yabo nje Oh, ngiyacebisa my engathi God. singafunda ukuthandaza. Jesus. Hallelujah. Sempini. Eyona weapon ezokunceda untlaninge engekho umthandazo. Hey. Uthi noba uyathetha nontlaninge kodwa Jesus. usasemthandazweni udlulile. Amen. Hallelujah. Amen. Lithi izwi likaNkulunkulu umthandazo unamandla. Unamandla Lithi baba. lina sinamandla isikhungu selungisa siyeyisa. Unamandla. Hallelujah. Amen. Samkela into yaphezulu, into enamandla. Jesus. Samkela into engungqongqoshe. Amen. Uma ufika nalento kwisixeko ofika kuso amadimoni ayakhothama. Jesus. Ngoba kufika wena uhamba nengadlangadla. Ah. Uhamba no-Alpha no-Omega. Jesus. Uhamba nendoda yanqoba ukufa. Amen. Bethi bayiqedelela emnqamlezweni kanti bayagqibelelisa. Hallelujah. Bethi baqeda amandla wayo kanti bayenza ibe namandla kunangaphambili. Jesus. Glory to Jesus. Amen. Ihamba nendoda. Oh. Indoda Ndoda enika yamadoda. abantu ithemba. Amen. Kukho abantu bephelwa lithemba ifike ithi Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Indoda ephethe izwi. Oh my God. Hallelujah. Jesus. Amen. Indoda engaphethanga into eyiphathwa ngezandla. Jesus. Indoda ephethe izwi. Amen. Indoda ethetha kwenzeke empilweni yomuntu. Amen. Glory to Jesus. Jesus. Athi le ndoda mayisalinda uthatha ifakwe ecibini. Afika indoda. Ah, kanti ndiyabona evela ngasemuva sangavela ngaphambili wavela ngasemuva. Amen. Sangambona mayezwa wambona sela. Kuyenzeka kungamboni mayesisu. Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Uthi isimo obhekene naso singaniki ithemba Nkosi yami. sekuphakamisa. Oh Nkosi. Hallelujah. Wow. Amen. Because uNkulunkulu woNkulunkulu. Jesus. Ungoqala phinde abe owogcina. Amen. It doesn't matter kwenzakaleni phakathi ebomini bakho. Jesus. Kodwa awuqalile umsebenzi empilweni yakho. Amen. Uyokufesa. Jesus. Glory to Jesus. Jesus. Ake simtshele izandla uJesu ebusuku. Amen. Glory to Jesus. Jesus. Hallelujah. Amen. Ndifuna senze kanjena ke bangcwele. Andizuthatha ixesha elide ndizawuthi nje ndidlulise le ndawo uThixo ayithethileyo ngoba silapha bangcwele ukuzova inhliziyo yakho. Kodwa kunezinto namhlanje uNkulunkulu akhulume ngazo. Wathi mntanam ndifuna ke manje ibandla lazi ndingubani. Yini enye yezinto esiza umuntu ngesikhathi sikaxakeka? Jesus. Namhlanje sobe sikhuluma ngalokho nibuliso tata, nibuliso mama, nibulisa ulutsha, nibulisa Sunday school egameni lenkosi. Amen. Amen. You know basincwele into kaNkuluNkulu ingenye indlela. That's why into kaNkuluNkulu ayifuni ukuthi siyiplane la ekhanda. Uyabona mawukwavamisa ukuyiplana ekhanda into kaNkuluNkulu uyaphoxeka. Uyabona uke walokhu ufuna ukwenza ngendlela ocabanga ukuthi kungenzeka nga ulokhu uphoxeka isikhathi esiningi ulokhu uphoxeka. Amen. Funeke mawungayazi uyeke ungayazi. Bona ngelo xesha kusenzeka ukuthi bawo ndiyabulela. Hallelujah. Amen. Ka nako bonang ka yona modimo a go dirisa o ti papa ke a leboga. Jesus. Hallelujah. Amen. Ga o tsamaya le modimo ga gona motho o tla go ema mo pela gago. Hallelujah. Amen. Because modimo ke yena modiri wa lefatshe le magodimo. Hallelujah. Amen. Go ra gore ga o tlhoke go bolelelwa dilo ke batho, o tlhoka go bolelelwa dilo ke modimo. Hallelujah. Amen. Yoyodwa into esiyidingayo simamele ukuthetha kwakhe bese kusenzeka konke. Amen. Igama lenkosi malibongwe. Amen. Namhlanje ngicela nje egameni lika Jesu without any waste of time sike sibaleke siye lapha ezwini likaNkuluNkulu incwadi yeGenesis egameni lika Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Enkazimulweni enkazi enkazimulweni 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 Ndiyathanda ukuya khona. Ngokukhawuleza nje, bangcwele, andifuni nami uthatha ixesha elide la. Incwadi yeGenesis chapter 32 nje, ngokukhawuleza egameni lenkosi. Ngizokhuluma, bangcwele, kancane egameni likaJesu. Incwadi yeGenesis chapter 32, sizofunda nje uqala lapha kuverse 24 egameni likaJesu. Ngicela nje oseyifumene asize lapha esiXhoseni nasesiTswaneni nje ukuthi sikhona ukureba buhle. Genesis chapter 32 verse 24, in the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Then a man came and wrestled with him until just before daybreak. Yes, okay. Amen. Yes. Genesis chapter 32, verse 24. But he stayed behind alone. Then a man came and wrestled with him until just before daybreak. Oh my God. Hallelujah. Ngicela lapha esiXhoseni asheshe, angeke ngithathe isikhathi eside. I want you today to learn to wrestle Amen. with God up until Hallelujah. you receive. Jesus Christ. Hallelujah. Today I want you to wrestle with God until you receive. Jesus Christ. Hallelujah. Never give up. Wrestle until you receive. Oh my God. God. Ngicela ungisize lapho. Jesus. Ungifundele lapha esiXhoseni kancane nje. Soyikhuluma kancane bese siyathandaza. Genesis chapter 32 verse, verse 24. UYakobi wasala yedwa. Kwazamana indoda naye kwada kwathi qhiphu ukusa. Okay. uYakobi wasala yedwa. Jesus Christ. Kwathi ki indoda yazamana naye. Namhlanje ndifuna sifunde ukuzamana. Oh. Ndifuna sifunde ukuzamana naye. Hey, Isimo esibhekene naso Nkosi yami. sisiyeke kancane. Hey, Sibhekane nokuzamana naye. Jesus. Into ezosiza kulesimo Hey, ukuzamana naye. Nkosi yami. Elakhato soya es edona sosia. My God. Oh, ngicela khawuqhubeke kancane, sibheke lapha ezantsi. Ndifuna sive okunye nje. Ndifuna ukunceda ungibambele lokho, angeke ngikuthathe isikhathi eside. Ngizokhuluma kancane bese siyathandaza. Ngicela uhle kancane lapha. Verse 25. Yes. Yakubona ukuba ayimeyisi, yachukumisa usikrobana womlenze wakhe. Wancothula usikrobana womlenze kaYakobi ngokuzamana nayo. Verse 26. Yathi, "Ndindulule ndihambe kuba kuyasa." Wathi yena, "Andiyikundulula Ay, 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 umke ay. ukuba akuthanga undisikelele." Namhlanje ungamyeki ungekayifumane intsikelelo yakho. Nkosi yami. Ungamyeki ungekayifumani intsikelelo yakho. Yo. Oh, Jesus. Jesus. Yes, Lord. Makose uba kuyasa. Oh, yes, Jesus. Ungamyeki Hallelujah. engekakusikeleli. Jesus. Siphila nje kobubomi Jesus. sinezidingo ezahlukahlukene Nkosi yami. Hallelujah. kwizimo esibhekana nazo. Ey. Siye sathatha iy'nkinga zethu sayinikeza abantu. Nkosi yami. Sithe siqhubeke, iy'nkinga zethu siyinikeza abantu. Ey, Nkosi yami. Abantu bangenza ngendlela ebesinethemba layo. Jesus. Abantu baphatha iy'nkinga zethu bayohlekisa ngazo. My Jesus. Namhlanje vala icango lakho. Hey. Khawukuzamane naye. Jesus. Ungamyeki Hey. engekakusikeleli. Nkosi yami. Jesus. Lengxaki yakho idinga intsikelelo. Nkosi yami. Uthe mabendithetha uNkulunkulu namhlanje wathi, "Mntanam, ngoba enye yezinto ebaluleke kakhulu ukuthi ibandla liyazi intsikelelo kaNkulunkulu ukuthi Hey. iphetheni." Nkosi yami. Intsikelelo kaNkulunkulu iphethe freedom. Intsikelelo kaNkulunkulu iphethe Oh, my injabulo. Hallelujah. That's why uma ungabheka ekuqaleni lithi izwi likaNkulunkulu waqale waweza umfazi wakhe. Hey Jesus. Wabuya waweza abantwana bakhe. Nkosi yami. Jesus. Oh lakhatha. Hey! Sorry. Mamela mamela. Umdingi wedwa. Hey. Ungahambi nabantu. Hallelujah. Oh yes, Jesus. Wedwa. Hallelujah. Letha impilo yakho. Hey Nkosi. Umdingi wedwa. Uwedwa tata. Uyayona inceda kakhulu. Jesus. Ukuze ungenzi competition. All right. Umdinga wedwa. Hey Jesus. Hey. Nkosi yami. Jesus. Jesus. Thank you, Jesus. Jesus. Hey. Uhlala naye yedwa. Uvela thatha udaba lakho. Hey Jesus. Alibeka apha. Hey, Uthatha udaba lakho. Ulibeka apha. mighty God. Sihlangane kudala esindala sempilo. Nkosi yami. Sihlangane. Hey, Sihlangane. Sam. Sihlangane Jesus. lithi bazama zamana. Hallelujah. Kathi ngiyabona ukuthi befuna ukwahlukana na. Nkosi yami. Kathi ngiyabona engavumi ukwahlukana Jesus. noNkulunkulu. Ungamyeki uthuse. Ungamyeki. Hlalisa mothini. Hey, Jesus. Into zakho zibuye. Thank you, Jesus. Ungamyeki. Into zakho zisesandleni. Oh yes, Jesus. Ungamyeki. Oh yes, Lord. Oh my God. Jesus. Jesus. Nkosi yami. Jesus. Inkolelo yakhe iyipackage. Oh yes, Lord. Uma unenkinga zokuphila uyakuya. Jesus. Ngenxa yokwamkela insikelelo yakho uyaphila. Hallelujah. Jesus. Oh Jesus. Uphila kuze kuphile nemali zakho. Jesus. Hallelujah. Uphile kuze kuphile nabantwana bakho. Hallelujah. Ngoba insikelelo kaNkulunkulu iphethe izidingo zakho. Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. uThixo. Jesus. Ngoba kungaveli isimo sifuna uba yohlukana naye. Hey. Mbaphe. Yes, Jesus. Hallelujah. Ungamyeki. Hey, ungamyeki. Ngithatha Jesus. Nkosi yami. Thank you, Jesus. Iziphumo zentsikelelo kungenkathi sewufumana izinto zakho. Hallelujah. Lokhu kusho ukuthi ungayeki. Jesus. Uthandaze. Jesus. Uthi uzamkele Hallelujah. izinto zakho. Hallelujah. Ungayeki. Hey. Jesus. Sithi kaNkulunkulu baqhubeka balwa. Hey, Imagine umuntu wasemhlabeni Jijisana. esilwa noNkulunkulu. Hey, Nkosi yami. Kanti ngiyabona mighty Jesus. ingilosi yezulu yembethe inkazimulo Hey, Nkosi. ihlangana nomuntu wasemhlabeni. Haya basitha. Kanti ngiyabona. Hey, Jesus. Oh my God. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. IBhayibhile elifundayo isithunywa sanqapha ngoku. Hey, Nkosi yami. Sanqapha. Nkosi yami. Uyabona uma ubambelela. Ubambelele njengoYobhi. Hallelujah. Isimo simbhedele. Wangayeka. Jesus. Kumethembeni. Jesus. Wangayeka. Ekubambeleleni kuye. Jesus. Lithi izwi likaNkulunkulu uJobe abazalwane bakhe bathandaza naye babona umthandazo ungasebenzi Jesus. bashintsha bamjaja. Kunesikhathi labantu babekubona ungaphumi kwisimo kuso bashintshe bakujaje. Isimo kunento yenziwe Jesus. kungekho into eyenziwayo Nkosi yami. kanti inkinga yakho uyathenjwa lizulu Hey. olabahasa Ay, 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 ay. Nkosi yami. olalabahasa Jesus. izulu selithemba mntakababa Hey. liyayeka Hey, Nkosi izulu yami. siduke Yeah. hayi ngoba ulahliwe Hey. hayi ngoba uyayekelelwa Jesus. ingxaki yakho ukuthenjiwe Hey. ukuthenjiwe Njalo. kukhona into ezakwenzeka Jesus. basikubhedela amandla aqhubeka uphikelela. Hey, Nkosi. Jesus. Asiqhubekeni. Yami. Jesus. Sithi izwi likaNkulunkulu wathinta umfazi wakhe ngenxa yokubona isimo sakhe wathi baba kungcono umlahle lo Yo. Nkulunkulu. Uyabona isimo sikababa uJobe saphuma. Phelisa amathemba ebantwini bonke abakholwayo. Jesus. Kunesikhathi la bonke abantu abakholwayo bakujikela khona. Hey. Abanye bayokujikela bakhulume. Jesus. Kodwa abanye bayokujikela bangakhulumi. Nkosi yami. Ungamlahli uThixo. Hambana naye. Yes, Lord. Into zabantu ziyadina. Hey, Nkosi yami. Abantu xa bekunceda ngento encinci namhlanje. Ngomso bayotala ngayo. Hallelujah. Bathi xa uhamba phaa uyambona enjenje ndim lo. Hey, Jesus. Kanti wakunceda ngemali ufuna uyetha abazimbi ungenayo. Nkosi yami. Izinto zabantu ziyaxaka. Igama lenkosi malibonga. Hallelujah. Ike yavela le ndaba phakathi kukaSamuweli noDavide. Izinto zabantu ziyaxaka. Nkosi yami. Kungcono uyiqondele noNkulunkulu wakho. Amen. Ungamyeki uThixo. Ungamyeki. Bambelela kuye. Hey, Nkosi yami. Baxetha isimo singaniki ithemba. Bye, Jesus. Mamela uthini utata uJobe. Uthi kodwa mna ndiyamazi. Hey, Nkosi yami. Olanda kabuso. Ah, Jesus. Hey. Ngiyabona mangibhekisisa kahle isimo la kuthi ukuthi kuxhomekeke ekuthini umazi kangakanani. Hallelujah. Umazi kanjani ohamba naye. Hey. Uyabona masumazi kakuhle ohamba naye. Noba isimo sikuphushele emuva. Yeah. Ukhetha ukulala ngesisu siya My phambili. God. Nkosi yami. Makha yandoso yaba. My God. Because isimo sona simele sibe khona. Hey, Nkosi yami. Isimo isona esisenza sixhumane nesimo. Hey. Kumele sibe khona isimo. Ah, Jesus. Ukuze kuphumelele ukholo lwethu. Hey. Bana basithi beyakhathasia. Urande kosa Oh, pretesia. Jesus. Hallelujah. Undakazipro konda sita. Jesus. Ungamyeki, Ungamyeki. ungamyeki, Ungamyeki. ungamyeki. Hey. Nkosi yami. Atakusikelele. Hey, Nkosi yami. Ungamyeki, My God. ungamyeki. Hey. Kuyenzeka phela amandla. Ungamyeki. Jesus. Kuyenzeka kuphela amazwi. Hey. Oh, Kodwa Nkosi. ungamyeki. Hallelujah. Bambelela kuye. Ungamyeki. Menza belithemba lakho. Yes. Menza bengoqala nowokugcina. Nkosi yami. Uthi uthi bayathetha uDavide, you are my refuge. Hey. Uthi you are my fortress. My Jesus. Oh my God. Hallelujah. Uthi wena ulidwala kum. Nkosi yami. Uthi kuwe ndiyazimela. Hey, Nkosi Uthi yami. kuwe ndiyazifihla. Hallelujah. Uzifihla uSathana sekubambe ngomlenze. Oh, Jesus. Etsalele emuva uthanda uye emuva. Oh, yes, Uya Lord. phambili. Jesus. Masukhala ungathi yho. Ungathi hayi ndicela uxolo. Jesus. Bawo. Ngenkathi ukhala uthi bawo. Jesus. Ngenkathi ukhala uthi bawo. Ngiyabona uJesu ngenkathi esenqamlezweni Nkosi yami. kukhona inhlungu ayebhekene nazo. Hey, Nkosi yami. Wasekhala uNkulunkulu wakhe. Hey. uNkulunkulu wakho ngokuthi umbize isikhathi masibhede. Yes. Lithi izwi likaNkulunkulu wathi uJesu Eli Eli lama Nkosi sabatha. yami. Jesus. Wela bakhantu sathamareba. Ah, Jesus. Rinda kasotobaria tathe. Hey. Bize ngesikhathi sonke. Ungayeki ukuthandaza. Hey. Baphelela kuye. My Jesus. Uyithemba lobomi bakho. Cela sonke simeke nyawo Oh, siyathandaza. God. Siyathandaza, siyathandaza. Oh, Jesus. Ela sitha bayakhohlwa. Abanye sebeqalile ukukhulula Oh, njengamanje. Jesus. Ngoba ufikile umnikazi wentsikelelo namhlanje. Hey. Uzosikelela abantu ngokuphila. Uzosikelela abantu ngenkululeko. Uzosikelela abantu ngenjabulo. Oh, Jesus. Uzosikelela abantu namandla Thank you, namhlanje. Jesus. Ufikile. My God. Alpha na Omega. My Jesus. Isiqalo nesiphetho. Oh, God. Ufikile, ufikile. Jesus. Ithi izwi likaNkulunkulu kwathi makubonakala uba kuyasa. Jesus. Kwakubonakala into yoba kuyasa. Oh, yes, Kwabonakala into yoba kuzokhanya. Hey. Kanti uThixo njengoba wasemfihlekweni engafuni ukubonakala. Hey, Wayefuna ukugama ngemisebenzi. Uthi ngiyeke ngoba kuyasa. Hey. Uthi ngiyeke ngoba kuyasa. Nkosi yami. Uthi ngiyeke ngoba kuyasa. Jesus. Phambi kweyodwa. Uthi xa kubonakala uba baza kwi-agreement. Uthi ngubani igama lakho? Hey. Sajika izinto. Uthi ngubani igama lakho? Awu, Nkosi yami. Uthi ngubani wena igama lakho? Nkosi yami. Wathi singuYakobi. Yo. Waqala wathetha igama lesibusiso. Wathi akusayothini igama lakho nguYakobi. Igama lakho nguSirayeli. Hallelujah. Igama lakho nguSirayeli. Hallelujah. Indaba sikuphahla kanjani? Kodwa ungu-Israyeli. Igama lakho nguSirayeli. Hey. Besathala Jesus. Sicela sivele siqale sibonge sonke kuqala. Siyabonga. Sibonge ngale ndaba enkulu kangaka. Siyabonga. Ekuhlaleni kuwe sitshintshwa amagama. Ekuhlaleni kuwe sibizwa ngamagama amatsha. Nkulunkulu ongcwele, siyabulela, siyabulela ukuthi neema yakho. Siyabulela, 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 Moya ongcwele, wentsikelelo, Nkulunkulu onamandla. Siyabulela, Mkhululi wethu, ezintsha wethu ongcwele. Siyabonga, siyabonga, Jehova, ngegama likaJesu waseNazaretha. Moya wethu uyavuma, Moya wethu uyavuma. Moya ongcwele, siyabulela utshintsha kwamagama yethu ngenxa yokuhlala kuwe. Siyabulela utshintsha kwezimo zethu ngenxa yokubambelela kuwe. Siyabonga. Wena Nkosi waqala into entsha ngempilo zethu. Enkosi Tata wethu. Igama likaYesu. Igama elinamandla. Igama likaYesu. Arise, O God. Let thy enemies be scattered. Enkosi. Arise, O God. Let thy enemies be scattered. Enkosi Tata. Rendebo Salabaya, Rendebo Soroboyanda, Makelebe Salabaya, Makelebe Soroboyanda, Yenderebo Soroboyanda, Ketelebe Sitabaya, Randeko Sitabayanda, Ilango Soroboyanda, Elena Sorobaya, Ikatatola Kepilata, Rakatepele Kepatadia, Irakatapera Kepatadia, Irakatapera Akona amandla kule ndawo afikile. Mandebosepheyabaya. Ayabayosa labasa. Afikile amandla afikile. Afikile afikile. Kunenhliziyo yakho la ukhona. Afikile amandla ngaphezu kwamanye amandla. Rabakanto salamanta. Rendekebo salalabaya. Rendekebo salabakosa. Rindokobo satabaya kapo. Langeke sitabakasi. Ayabayabayabayabayabayaba. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. You're worthy, you're worthy, you're worthy. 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 Uphakeme, uphakeme. You're holy, holy, holy. You're holy, you're holy, you're holy. You're holy, you're holy, you're holy. You're holy, you're holy, you're holy. Sha ta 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 ta. Sha ta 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 ta. Isaka tora soya. Isaka soya kateya. Ilebifikile namhlanje. Siyabonga Thixo wethu. Namhlanje. Ilebifikile namhlanje. Siyabonga Uthandaza. Siyabonga Thixo lethu Ifikile inceba namhlanje. Siyabonga Thixo Ifikile inceba namhlanje. Siyabonga Thixo Ifikile inceba namhlanje. Siyabonga Thixo. Kudala uzama, kudala uzama. Kudala uzama, kudala uzama. Ifikile inceba namhlanje. Ifikile inceba namhlanje. Ifikile inceba namhlanje. Ifikile inceba namhlanje. Rata ta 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 ta. Reta so ta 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 ta. Rata ta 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 ta. Rema so bra ta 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 ta. Woo! Siyabonga. Tata zoya tatenia tata. Balaba baba baba bosa. Balaba baba bosiata. Ekekeke sia. Sente kenta kata. Alabaso ya tainia hasa. Fementa sopra antete. Pinakozi tabaya koziata. Elenke desembire donase. Kania sobre intaboya. Amshayela isandla uJesu, amshayela isandla namandla, amshayela isandla uJesu wethu. Mighty Jesus, mighty Jesus. Sisame kanjalo nje, sisame kanjalo. Ufuna uqala ngalaba abomsebenzi, abama-promotion, abafuna ushintshela umsebenzi, abamabhizinesi, abeze namhlanje. Ifikile inceba. Kudala uthandaza, kudala uthandaza. Laba abagulayo nje babiza special kubodwa ecaleni. Laba abagulayo ngifuna balinde kancane, eyabo indaba ifuna i-special attention. Ngifuna kulokhu uNkulunkulu wathembisa bekhathanta kathe isobra kastentisai.